Hello sanibona bafethu, Scarface lo phambi kwenu ibhubesi. By next week iyaphuma i-series. I won't tell you guys ukuthi kuzobe kunabo bani, ngizobe ngiyenze nobani, izophuma ngoliphi usuku. Kuphela nazi ukuthi i-surprise bafethu. So ngiphethe amanye ama-acts amasha bafethu. So before ubuke le video bafethu ngicela ukuthi usubscribe, ushare i-video, comment, ulike bafethu. Uzobe sewuqedile lapho. After a few minutes later. Yo, myeni wami yazi phela namhlanje ngenze iphutha elinjani ngidlala ngihambe ngaye emsebenzini ngingaphekile, so manje ngicela ukuthi wenze noma amaqanda lokhu kudla kulapho ungakuthinti because kwamakhuzwayo kuthe ucela ukuthi ngifudumezele since i-microwave ingekho nogesi ungekho ngale mazemazana. Hawu madoda, ube ntangwenya-ke lolu, ntangizoyithini le? Hayi bo babakhe ngithuse mazothule kanjena. Khuluma phela, akuthintanga ngithi ukudla kwamakhuzwayo. Angulimazanga kakhulu kodwa. Yebo lesiyebo, kunini ungiblutheka ngathola nje ukuthi lokhu kudla ukudlile ngizokukhombisa amabele nyoko. Ngizokukhombisa ukuthi ubani indoda phezu kwami. Ulizongihlamba la ngizodla amanqina ongawazi nokuthi aphephe. Wena uyisiliva sendoda, hey wisithutha.